We must fight corruption. We must fight fraud and collusion. Ethula inkulumo yakhe yokuqala yayibhekiswe ebantwini bezwe ngo-2018 kulandela ukuphuma kowayengumengameli uJacob Zuma. Umengameli Cyril Ramaphosa wathembisa ikusasa lezwe lothingo lwenkosazane elingekho emaketwangeni enkohlakalo. Wasebenzisa ingoma yomculo wejazz ongasekho uHugh Masekela elithi Thuma Mina njengesiqubulo sakhe nelaguquko laba isiteketiso sakhe kwabanye kuleli. Lesi sithembiso sokuguqulwa iningizimu Afrika asizange sidonse isikhathi eside. Kusukela ngo-2018 uhulumeni oholwa nguRamaphosa usube namachilo aguqulwe ubuso benkohlakalo kulelizwe. Isibonelo, ukubhedwa kwe-COVID-19 kwavulela inkohlakalo eyaba nomthelelo omkhulu empilweni zabantu kuba kulelizwe. When we see the type of pervasive endemic corruption in the country, it's really at the coalface of service delivery where we see corruption impacting upon the lives of ordinary people. Isibalo sabantu bakulelizwe abangasebenzi sisuka ku-33.9% esigamweni sesibili sonyaka u-2022. Sasiyiphansi sisuka ku-34.5 esigamweni sokuqala. Senyuka kakhulu ngo-35.3% esigamweni sesine sonyaka u-2021. Kunzima kakhulu ungasebenzi ngoba abantu abaningi bagcina sebajona nase ayikuthi bakuthanda ukujona. Life without money ngeke survive. Ubugebengu kanye nodlame lweyamene nobulili kuphezulu kakhulu nezindleko zokuphila zilokhu zinyuke njalo kanti lokhu linwebeke njalo igebe lokungalingani ngokwenhlalo. I think it is important that we understand that the current climate in the country, high levels of dissatisfaction, problems within the economic and political domain, the uncertainties and the anxieties and the tensions that exist. Nohlelo lokucisha konga ugesi lushaye kwezela kulelizwe. Kepha umengameli eqaleni wayethembisa ukuthi lesi simo siyedlula. The CEO of Eskom, Andre de Ruyter, has said load shedding can be solved, and if we all work together, and I agree with him, we all have to work together to address the problem of load shedding. Kulukhunisatshe ukuthola isisombululo. One of my fears, comrades, is that one of these days, we're talking about this with Comrade Mohammed, we are going to have our own version of the Arab Spring. Njengoba izinto zinjena nje, umbuzo uthi ngabe iNC yokwazi ukuphinde inqobe ukhetho ngo-2024 noma ikwazi ukubhekana namaqembu encintisana nawo sekuyobonakala seqoqwa.